Enhlungu alibonge igama lenkosi ekuthiwa ke ngamazwi asixhenxe. Alibonge igama lenkosi. Ngetamsanqa ke, alibonge igama lenkosi, andikomhle tu kwaphela ekwashumayeleni amazwi asixhenxe. Ayibonge kwesithu, andinamazwi asixhenxe, andinamazwi mangaphi, ndinelizwi likaThixo. Alibonge igama lenkosi. Uthi ke bhuti, umbuzo mhlawumbi ungaba khona nje, umbuzo uvuka ukuba kanti lelinjani elibandla lingawashumayela amazwi asixhenxe, ngoba amabandla wonke bayiqala iprogram ngamazwi asixhenxe. Uthi umbuzo umshiya ikuba ngaba ngaze nje kwenzeke bendilahlekelwe ngunyana, andibeke ngaloo ndlela, bendiyongcwaba yena ukuveke philile. Ayibonge Nkosi yethu ngedata wasweleke ngayo kwinyanga esikuyo. Ayibonge Nkosi yethu. Ungamana bawuthwane njalo mana kufika la date usenza isikhumbuzo sokusweleka kukaXolani, iyinto le eyakulimaza, yakushiya uxhwalekile njalo ngala date wasweleke ngayo, umane usenza isikhumbuzo. Ayibonge Nkosi yethu. Ithi impendulo hayi. Ayibonge Nkosi yethu. Now asikwazi bazalwane ukubuyela enhlungwini uYesu awayebhekene nayo. Alibonge igama lenkosi. Sishumayela ilizwi noba leliphi. Alibonge igama lenkosi. UThixo athanda uba silishumayele. Alibonge igama lenkosi. Asihambi siyovumbulula amazwi enhlungu, ngoba bawuthwane kula mazwi ashunyelwayo sixhenxe. Ayibonge Nkosi yethu. Kwaba bantu bawashumayelela, bawashumayelayo, uzawufumanisa into yokuba abakhwalifayi ukuba bangawashumayeli, ngoba phakathi kwala mazwi, kula mazwi mamuthwane athi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo, ufumaniseka uba lo ushumayela ilizwi lithi bawo baxolele ugcwele ingqumba, akanaxolo nhlobo, ushumayela into angayiphiliyo, ushumayela into angayaziyo. Hayi, amen. Alibonge igama lenkosi. Hayi, malibonge igama lenkosi. Bawo, ndiyawunikela umphefumlo wam. Lo ushumayela ilizwi lithi bawo ndiyawunikela umphefumlo wam, akawunikelanga makathandi nhlobo owakhe umphefumlo kubawo. Hayi, amen. Now ukushumayela into ongayiphili, I mean, ayenzi mahluko tata uthwane. Ayibonge igama lenkosi. Ayibonge igama lenkosi. Bawo noba mama nakunyana, nyana nakumama, ufumaniseka uba lo ulishumayelayo akekho nhlobo kuleyo nto ithiwe nguYesu. Bashumayela into abangayiphiliyo, abasazi isizathu sokoba uYesu wayethetha lo mazwi. Bashumayela bawuthwane bengenayo unyana. Mama nakunyana, nyana nakunyoko, bashumayela bengenaye unyana. Alibonge igama lenkosi. Kodwa kuyashunyelwa nje, kubhekwa phambili. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ke silapha thina sizova izwi likaThixo. Alibonge igama lenkosi. Nawo singawacekisanga lo mazwi. Ayibonge Nkosi yethu. Iba ngaba funeke sithethe ngexolo, siyakwazi ukuthetha ngoxolo ngoba into esiyiphilayo. Alibonge igama lenkosi. Iba ngaba sithetha ngokunikela, sishumayela ngento esiyiphilayo. Ayibonge inkosi yethu. Asikopi. Ayibonge igospel. Hayi, amen. Hallelujah. Athi hayi, yapolitika baze bangibizele ngomalema, angiyamalema nje kodwa nje izube ngithetha nje iqiniso nje kaNkulunkulu. Wena phela benile ekhaya ndongcwaba unyana bawuthwane, uthi umkhulu wami kangiqeda nje yabizela imeeting yasinzima kabi, athiwa ndoda mani yengamandla kakhulu, yengamandla kakhulu, yengamandla kakhulu, yengamandla kakhulu. Ngekungcono uba yekile abantu baqawa ababazawungcwaba bahambe kuqala. Ushiyeke ke kusibethela into okokuba thina washiyekile bengaqondanga kubetha mntu, bengaqondanga kubetha mntu. Wayena uthi izwi likaThixo bawuthwala ume phambi kwalo lifana nemele. Ayibonga inkosi. Uthi umkhulu wama indoda oshumayela uthuka abantu mani. Ndithi bathuka kanjani abantu? Ayibonga inkosi yethu. Ngoba lithi izwi lenkosi uPeter mamutsha wakwashumayela kwincwadi yabaseEfeso abantu baguquka nokwancwadi yezenzo. Washumayela abantu bahlabeka. Bathi babahlabeke baguquka. Ngithi ingxaki yenu nina nihlabeka ningafuni ukuguquka. Nihlale ey'ntweni zenu. Amen. Amen. Ngoba vele bawutwana kakushunyelwa ngento ozenzayo uyahlabeka. Into ezokusiza kuphenduke ushiye uzothi mase kushunyelwa ngazo uvela mnandi. Amen. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Shumayela ke sesingasafuni ukushumayela. Ayibonge inkosi yethu. Ngoba icebo lenkosi kufanele lihanjisiwe. Ayibonge inkosi yethu. Kwindawo zonke. Kubantu bonke uthi mayithethe Yesu ninga bonke abantu bangasindiswa. Bafikelele bawuthwale kuyazini inyama. Alibonge igama lenkosi. Sikhona ke bazalwane sithatha uchapter number 9.